Mbona ngiyanemukela khona la kwi-Prof Daily channel enilethela zonke izindaba ezihamba phambili. Zimhambela kahle izinto empilweni uNtencane. Yize kubukeke eshabalala wonke amathemba ngesikhathi kumiswa ukumenyezelwa kwengoma yonyaka, kodwa akuzange kumvalela amathuba umculi kaMaskandi ongaconsi phansi kubalandeli kulezi insuku. USenzo Ntencane Zondi kubukeka ezimhambela kahle izinto njengoba eseqale nokushelwa izitolo ezinkulu ezifuna azikhangisele. Muva nje uqokwe esinye isitolo esidayisa izimpahla zomtakabane egeyithwe i-crossover ukuthi abe yinxusa laso. Lokhu kusho lukhulu kuNtencane njengoba ukotini uhamba phambili kubaculi bamaskandi futhi kubhekeka nokuthi uqoka impahla yamalini. Lesi sitolo saziwa ngokudayisa impahla embayiqolo futhi sidayisa kakhulu impahla yentsha. Yize ethi akayena umuntu okhonza ukuchoma, kodwa uthi uyazifela ngemfashini futhi kumjabulise kakhulu ukukhethwa yilesi sitolo. Ngivele ngamangala ngithola ucingo kungijabulise kakhulu. Izinto eziningi ziyavuleleka, kuyathembisa impela. Ngisazoba nomhlangano nalesi sitolo nabesitolo siyokhuluma ngento eyaphambili kusho uNtencane. Ngaphandle kwesitolo uvezwe nokuthi kunoxhaso lwemoto abeselitholile kodwa iqatha laphunyuka emlomeni. Ngibe nenkinga yokuthi ngisanda kuthola izincwadi zokushayela kwasho ukuthi bekunemigomo nemibandela ebihambisana nalenhlanhla engiphunyukile. Bebefuna ukuthi okungenani kube ukuthi nginezincwadi zokushayela eziqede unyaka, kodwa akuphelile ngalolu xhaso ngoba lisekhona igaraji kusho uNtencane. Ngenyanga ezayo uzobe eshaya ngolunye unyawo njengoba ebhekwe ngabove emcimbini wokujabulisa izithandani kwi-Let's Talk About Life ezoba eProtea Hotel eBraamfontein ngoFebruary 14. Ngizocula zonke izingoma zami ezithandwayo kodwa ngendlela ecwebile ezohambisana nohlobo lomcimbi kusho uNtencane. Ephetha uthe iziningi izinhlela aziqondene nomculo nazo kulonyaka kodwa akabi nazo izinsuku eziqondile zemicimbi yakhe. Ukuhambela amanyuvesi ahlukene uthe yikhona okuseqhulwini ngoba yilapho ayiqale khona ukwaziwa nokwesekwa. So uNtencane guys, zimhambela kahle izinto. Siyambongela, ngiyabonga kakhulu ngokubukela le video. I am out, till next time.